nezimpi mama msiyana mntana. Yayinezimpi bapostoli. Yayinezimpi. Awuthandwa abantu. Nabapostoli awuthandi. Uyanuka abantu. Babheka ngayo inhlobo enhlamba. Ngoba umbetha lento. Awuthandi uma unalento. Awuthandi uma unalento. Ngisho umdeni wakhe ngibala awufuni uma unalento. Abakini phela awufuni. Awufuni uma unalento. Ngoba lento iyanuka abantu basemhlabeni. Lento ayithandeki abantu basemhlabeni. Ukuthula bakhe. Bapostoli. Lento ikhona la. Wathi uba uMasango angiluvuthana